Ya bafowethu, isidudla sendoda sithonde siyafafaza bhande emtshelo kanti bafazi bani lento inkunzi yembongolo. Uphunga lenje insizwe ngeja sentombini ngihambe ngedwa namhlanje kujula nophunga lenje. Ngihamba noma ngethe ngimlanda la eNewcastle. Bathi umthwalo wensimbi. Wasonga wenza inkatha. Awensele enduna bakithi. Wena wasentshenteka. Awu, nsele enkosi, nsele enduna. Inkosi ayiqeda sibale. Njani mangethe? Yebo mangethe siyakwamukela sikwali sami. Siyakwamukela mangethe lapho ohlelweni. Besicela uthathele lithuba ubingelela uphunga lenje uphinde ubingelela abalandeli. Ngicela ukubingelela kusibalo wami uphunga lenje. Yeah. Abafowethu bonke nje abalalela ishow kaMfowethu ngithi nje. Yeah. Sandla lidlula ikhaya. Awu bafowethu siyajabula kakhulu. Ngicabanga ukuthi miningi imibuzo namhlanje eza kuphenduleka. Since ke abantu besazi ukuthi uphunga lenje usebenza kakhulu ngengqondo. Akekho umuntu ozongena kuleli khanda ongakwazi ukusebenza ozongena kuleli khaya ongakwazi ukusebenzisa ingqondo. Sibali. Sibali. Sizokhuluma ngani namhlanje? Ngicabanga ukuthi wena njengengcitha buchopho, umuntu osebenza kakhulu ngabantu, umuntu ophila nabantu, umuntu ophila futhi emhlabeni, ophila ezweni. Mina omela udiyadinga imibuzo bese wena uphendula mina. Kunjalo Sibali. Uyalibona inizwe Sibali ukuthi linjani? Ayi mabheketwana libheke phansi phezulu. Kunalo ludaba njengamanje olutrendayo lukaMnumzane ngifuna siqale ngalo. Yebo. Yini uMnumzane ngokwakho? Hey, mangake ngithi nje ukujula kancane masikhuluma ngoMnumzane. Sikhuluma ngomuntu engathi uyinhloko yekhaya. Yeah. Ngiyayibeka kanjalo. uMnumzane. Yeah. Iziphi igaba kumele udlule kuzo uzube uMnumzane? Ngaphela ufuna uqala ebufaneni. Yeah. Ungena ebujongweni. Yeah. Ube insizwa. Yeah. Uqonywe. Yes. Gidele ushadele noshadela bese uzofika ke noMnumzane. Ngoba ngeke ukuthi usuka nje usumnumzane. Yeah. Yabona. Lento ethenda nje manje ugadla fanquma. Uyibekile le ndaba yoMnumzane wathi ke awukwazi ukuba uMnumzane ngisho athi usuganele. Awukwazi ukuba uMnumzane ungakaganisi. Uqiniseke kakhulu ubaba Gadla. Uyiqinisa lemsula lela. Kanti yini okumele ube nayo ukuze ube uMnumzane? Kufanele ake ngilinganise kanje nginengane zabafana. Uba nengane zabafana lo wachaza ukuthi ngumnumzane. Kufanele ingane zabafana ngiyikhulise ngendlela ukuthi zingene ebudodeni ngiyidodise zisuke lapho zithatha abakoti zigidelwe kuze kuyofika ke kube nomnumzane. Ngeke uvele nje ubona kusushade namhlanje isasosuvuka usumnumzane. Ufuna ushadise ingane zakho kunebhanti leliphumeke nabo umuntu eshada. Lele sithi Tragic libiza ngani libhanti lethwelo likaMnumzane lihamba ngale siqole so Freddy Gwala. Yes. Yebo nawe ufikile lokuzinga lelo cha ke usufikile eMnumzaneni. Okay. Uthi ugadla awukwazi ukuba uMnumzane emzini kayihle. Impela umuzi mangabe ngakho umuzi mina lo muzi loyo kababa. Ingane yami yothi na yakho umuzi kube ngowami. Yakhela mina. Usumnumzane. Sengumnumzane ke lapho. Ngabanye amazwi usho ukuthi usomizi. Unemizi yakho. Hayi usomizi wakho Sibalo. Hayi mhloko yazasikhathi mhloko. Usho ukuthi unemizi yakho unemizi. Usomizi. Umnumzane. Okay. Usho ukuthi uMnumzane usomizi kahle kahle. Ngacishe kuyele lapho. Ngoba njengoba ngisho ukuthi umuzi wengane yami wona muzi wami loyo. Lona mina nguwo kaba lo ngithi okababa kuwona kababa kamkhulu. Okay. Injalo. Hayi kuyozwakala mangethe ngicabanga ukuthi ke bafowethu siphendulekile baphikisana abantu. Ngishilo wathi ngizohamba ngesibeni sasentshenteka lapha. Ngize nayo inselenduna kodwa ke kulungile mangethe ngicabanga ukuthi abafowethu baphenduleke nami sengiphendulekile. Mangethe uthini ngenhlalo yase South Africa abantu bakhala ngemisebenzi sesize sikwepana sodwa siyabulala namanje ke sibhekana kamakhelwane zonke umakhelwane manje
ngenxa imisebenzi ayikho uthini wena ngayo yonke into kuye kuthiwe indlala ibangulaka futhi awumshayi umuntu elambile hayi kunjalo impela kodwa ke mina ngakwelami side ngathi kulekha la epholini i leadership yethu weak kakhulu yazi nangakwenzela into esimple ubheke nakuthiwa kuthinteka indaba zamanye amazwe upholi bethu ugije bakho lu attend indaba zamanye amazwe nokuthi bu attend indaba yala yethu yabona ngizoza nje zapha isampuli ke kwaxa abantu bangapha eKagiso bexawe amazamazama kakhulu bayireporta lento ukuthi hayi usixawa amazamazama la kanje kodwa indaba yakho ayizange ikhulunywe kwakuthona nje amaphoyisa ayonqanda isimo kwaphela kanjalo kodwa lake wathi khuluma indaba zako Middle East kusukuma iParliament lonke lokho indaba se Middle East yabona nangakulinganisela nje enye into kunomfana wala eMpumalanga ukuthi angisakhumbula isibongo ukuthi wakabani oke watrenda kakhulu umfana ewazi ukukhanda upetrol